Yokudla nkabi yami. Ya ngwathi nkabi yami. Kudla. Wena ngiyakubona izinto awuzazi ngisafuna ukukhombisa ezinye izinto la eBergville seziyakhipha nisalele nini. Phela la ngithi ngiyachofa la ku Facebook izolo la into ngiyabheka la kwezaseBergville. Ngithola laba bhale ngenye indawo la uthi wasengendawo enhle kakhulu phela la eBergville kunendawo ekusizakala kuyinsizwa lathola khona inyama yomlenze. Hawu! Wakhe inyama yomlenze kudla. Inyama yomlenze yo. Hayi, yikuphi lapha? I-100 ha, ufika nomuntu wakho ko-100 ngabe unayo umuntu wakho umthola khona futhi ngo-100 yonke into 100. Hayi wena. Ya 100 kuphela inyama yomlenze. 100 inyama yomlenze. Yikuphi leyo ndawo? Khona la eBergville. Yonke into labafazi kuthiwa bayaphela la abafazi Nabafazi babantu khona lapha. umfazi womuntu ubuya sesula umlomo uhambe nje eBergville kuye masishane babuya basancoma emzini kuthiwa uyashesha ukubuya umakoti kanti sesula umlomo. kwenye umsekuli. Hayibo. Abafazi babantu kuyaphela konke lapho. Konke umfazi uhamba nje eksene edrobheni ubuya futhi ngemoto la ahambe ngayo batshela ukuthi hayi makoti impela uthashile uyashesha umakoti uphethe kahle kakhulu kanti sevele wasula umlomo makoti ubuya kwa100 bavele bamthatha basithela naye kwa100. Hayi kodwa ngwathi ake sihambe inkabi yami sekhona lapho kwa100. Sediza umakoti lapha. Hawu kodwa ngiyithanda ke nami le ndawo leyana. Hayi lokuthatha ngibeke inkabi yami. Asahambe siyakhona. Asahambe 100 nawo. Thatha ngibeke mina. Kwamanje izwe kahle le ndawo leya. Kwamanje asahambe. Uzohlangana nomngamuntu angakini lapha. Umsana. Hayi sambe ngathi inkabi yami. Hayi ukudla kodwa inkabi yami. Ngisayibona manje kahle le ndawo le. Kodwa yona bayikhombe ngapha kuleli site angisaboni manje ukuthi ku100. Sizofuna ukuthini ke manje? Yabona manje soyaphetha ke manje. Akuyitholi uyayazi ngqo le ndawo. Awusayazi ukuthi manje awusayitholi kahle. Uyabona mfowethu, uyabona manje uyangidida mina. Mina ngifuna iqemeza mfowethu mina. Ngifuna iqemeza mfowethu mina ngifuna ngizudlala ngami ngiphethe nawo 100 ngifuna ukuyothenga mina nayi imali. Nayi. Awusayazi kanjani manje? Ngifuna iqemeza mina mfowethu nawo 100 nawu ngifuna ukuyothenga kwa100. Hayi inkabi yami ehlisa umoya inkabi yami soyithola le ndawo. Hayi. Soyithola kodwa usola kodwa sisiboya. Loya. Hayi nami ngiyamsola lo. Lo uyankopha ngathi inkopha yasephondle. Namayini? Hayi nami ngiyamsola lo. Loyani impela yibo laba benza le nto le. Oh ya. Asambe ke sekhona. Ngifuna iqeme mina, ngifuna iqeme impela samba. Hawu, usawubona sisi. Yebo sanibonani bobhuti naphila kodwa. Siyaphila. Saphila. Hayi kahle sizothenga sisi. Njengoba nibona nje nani ukuthi hayi impilo ikhona nje ngangena senifikile ekhaya senifikile nje ngangena. Ngizile uyayazi lento. Ushilo ukhona. Uyayazi lento wena. Uyayazi khona nami seshiya. Ngathi kunosisi obamuhle ohlala ngaphandle. Ayiseshilo uyasimukela khona la. Uthazike. Wedwa khona sisi. Kanti khona abanye abantu balindele yini bobhuti senifikile nje esitolo sethu sebrand ye365 nje yonke inhlobo uyayithola nje la. Makuthi ufuna ibhluke ukhona, makuthi ufuna ijazi bakubanda nje kumakhaza nje ufuna ijazi. Hayi sis. Thina asifuni impahla. Sifuna impahla. Impahla kunankinga njengoba ubona nje nami vele ngigqoke yona impahla eyodwa nje ye365 nje. Asisebenzi ngaleyo mpahla thina yinye impahla esiyifunayo. Ibhluke yethola. Cha sisi hayi lokho. Intene nganga. Hayi lokho sisi. Sizothenga. Hayi esikudayisayo lana yimpahla kuphela kuphi engikudingayo mhlambe nini? No thina sizofuna lokhu okungali. Yini manje le? Iyona kuyiphi yona leyo bhuti enifunayo? Sisi imali. Impahla. Sidayisa ibrand la. Yeah 365 nje. Sithi 100
Angisa-understandi-ke manje mase nithi 100 rand imali. Kuthiwe kunendawo la ekuthiwa kwa-100 rand. Hayi cha lana kusoka 100 rand nje igama nje njengoba ubona nayo kubhaliwe la kubhaliwe nala nejacket sami engiyifakile ibhaliwe nje 365 akekho ubhali 100 rand. Sisasiwa amaphoyisa ungasidukiseli. Sifuna kwa-100 rand. Hayi cha bhuti hayi akuso 100 rand la mhlawumbe nididekile nje 365 inamba ekhona la ye 365 igama nje le brand nje. Lokhu siyakubona lokhu kungaba ukunyuka nje kwemali yakhona njengoba zonke izinto ukhuphuka namafutha ebhukile ngokukhuphuka ngaba ke 365 asinandaba noma kungali 1000. Hayi lutho ke. Hayi ngikubona noma ngali 1000. Ganga ngathi Nkosi. Wena wena. Hayi lutho nje lana nje sidayisela impahla yonke indawo kubhaliwe impahla nje ngiyabona ezinhle nje zinhle nje nabona nje ukuthi dala ngathi wena. Sizwini kuthiwa kuyadayisa lana wena. Ngathi lo sisi lo yilabo sisi laba ba-understanda kahle izinto ngesilungu. Okay. Meat of the leg. Meat of the leg? Hey. Into enjani le? Hayi ke sengididekile ke mina ngidida ngempela ngisazi ukuthi ngikhuluma ngani njengamanje. Hawu sisi. Hayi angiyazi ngempela angiyazi. Njengoba sengishilo ukuthi lana ngidayisela impahla la ibrand iyo yodwa khona la meat of the leg asinayo inyama la. Kodwa ngoba ngishilo ukuthi asithengisi la lento enifunayo. Ngenze njani ke manje? Suka ngcono vele yekela mana asikunceni mana. Hawu. Kunini? Ngisonikhuluma ngemali hayi bekona. Hayi sala. Sala. Hayibo, listen nje buya asikhulumeni phela sikhuluma. Buyani bo wazanini? 100 rand.